Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo ngegama likayise benendodana nomoya ogcobileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ogcobileyo makube kini nonke. Thando zami namhlanje ngifisa ukuba sifunde encwadini yevangeli njengoba ilotshwe nguJohanesi umpostoli, isahluko samashumi 21, ivesi yokuqala kuzobe ivesi ye-14. Kuleyo nkathi uJesu wabonakala futhi kubafundi bakhe nasolwandle laseTiberia. Wabonakala kanje: babe kanye uSimon Petrus noThomas othiwa iwele, uNathaniel owayevela eKhana laseGalile, namadodana kaZebedewu nabanye ababili babafundi bakhe. uSimon Petrus wathi kubo, "Ngiya kodoba." Base bethi bona kuye, "Nathi sizohamba kanye nawe." Base beya bangena emkhunjini abaze babamba lutho ngalobo busuku. Kwathi sekusile uJesu wema osebeni abafundi kodwa bengazi ukuthi uJesu. uJesu wayesethi kubo, "Bangane, nibambile yini izinhlanzi na?" Baphendula bathi kuye, "Qha." Wathi kubo, "Phonsani inetha ngasokunene komkhumbi, ikhona niyakufumana." Baliphonsa-ke kanjalo, kodwa bangabe besaba namandla okulidonsa kwala ubuningi bezinhlanzi. Umfundi lona uJesu ayemthanda wayesethi kuPetrus, "Yinkosi." uSimon Petrus wathi ukuzwa lokho ukuba inkosi, wathatha ingubo yakhe ngoba wayengagqokile, wasiphonsa olwandle. Abanye-ke abafundi bafika ngomkhumbi ngoba babengekude nosebe, kwangathi izingalo ezingama200, bedonsa inethe elinezinhlanzi. Bathi sebephume emkhunjini babona amalahle ekhihlikile nenhlanzi phezu kwawo nesinkwa. uJesu wathi kubo, "Lethani ezinye zalezo zinhlanzi enizibambile." Wangena-ke uSimon Petrus emkhunjini, wadonsela emhlabathini inetha ligcwele izinhlanzi ezinkulu ezaba 153. Nakuba zaziziningi kangaka inethe alaze ladabuka. uJesu wayesethi kubo, "Wozani nidle." Wayengekho phakathi kwabadlayo wayenesibindi sokumbuza ukuthi, "Wena ungubani?" Babazi phela ukuthi yinkosi. uJesu-ke wasondela wathatha isinkwa wabanika sona kanjalo nezinhlanzi. Kwase kungokwesithathu lokhu uJesu ebonakala kubafundi bakhe emva kokuvuka kwakhe kubafileyo. Ngiyithanda le ndaba. Ibuhlungu into yokushonelwa. Uyazi, kwesinye isikhathi uma ushonelwe uyaye ubone ngathi umhlaba sewuphelile. Uyaye ubone ngathi izinto ngeke zisalunga. Uyaye ubone ngathi sewuhlulekile. Omunye aze abuze ukuthi ngisaphilelani. Omunye aze abuze ukuthi kungani ngizikhathaza ngakho konke. Ngibuka uPetrus etshela abafowabo ukuthi, "Ayi, sengibuyela ukuyodoba." Uyazi, akuyibuke lento njengomuntu oke mhlambe obesebenza wayese ethatha i-early retirement because bekunethuba lokuba ngaqala ibhizinisi thizeni. Athi melizama leli bhizinisi aliqalayo, athi melizama leli bhizinisi aliqalayo, usefake yonke into yakhe kuleli bhizinisi, ufuna ukuba liphumelele, ufuna ukuba lisimame, kodwa ngebhadi uthola ukuthi ibhizinisi alisukume phansi. Uthola ukuthi ibhizinisi aliphumeleli, uthola ukuthi ibhizinisi alibi lento ebeyitshela ukuba lizoba yiyona. Uyazi, lowo muntu ayikho into ebuhlungu nenzima kuyena then ukuvuma noku-admitha ukuthi, "Hayi, ngihlulekile la. Imali esengiyifake la iningi ngendlela eyisimanga." uPetrus uzizwa kanjalo.
Petrus nabanye babafundi bashiye konke bamlandela uJesu. Petrus wayeganiwe enenkosikazi mhlambe nabantwana. Wahamba wabatshela ukuthi sengicela ukuphila lempilo manje. Ubuyela kanjani emuva kuba hayi le nto engangiyizama ngihlulile. Lento engangiyenza after 3 years ayisenzeki. Ubuyela kanjani ebhizinisini eseliwile? Ubuyela kanjani emsebenzini esekwaqashwa khona omunye umuntu? How do you start back? Uqala kanjani kabusha? Petrus uthatha isibindi esimangalisayo uma enquma ukuthi angike ngibuyele emuva manje. Angike ngiyokwenza izinto manje. Ngiyithanda kodwa isibindi anaso, ngiyayithanda inkonzo ayenzayo. Angikwazi ukuhlala phansi ngidabukele. Kodwa futhi angikwazi ukuqhubeka ngifaka imali emgodini ungagcwali. Baningi abamlandelayo. Hamba nabo babe baningi bonke bathathe inqumo ukuba isibuyele emuva kanye nawe. Yazi kunento engimangazayo ukuthi uJesu uma esefika mhlawumbe ufikile endlini wangabathola. Mhlawumbe mefika kwabanye bamtshela ukuthi hayi lo usebuyele emuva empilweni yakhe endala. Yazi uJesu akayi ukuyolwisana noPetrus. Kodwa uthi memfica ambuza ukuba kukhona nokubambile. Somunye hayi angibambanga lutho. Wakwahlala nomuntu ostrugglisha ngama-drugs. Ostrugglisha nge-addiction. Akuve kulula ukumbheca. Akuve kulula ukumnaka. Akuve kulula ukumenza ingane. Akuve kulula nokumjaja. Kodwa uJesu yazi akakwenzi konke lokho. Uthi ukhona nenikubambile. Kukhona nokulungile. Uthi omunye cha, uthi uJesu ayakhuleka. Indaba ungaliphonsi inethe ngakwesokudla kwakho. Hleze khona uzokubamba. Lithi izwi likaNkulunkulu babamba ngendlela eyisimanga. Akuve kulula ukuzibona njengesehluleki. Kodwa uNkulunkulu akafuni uPetrus ayibone njengesehluleki. Ukuthi yes mfana wami usangakwazi ukudoba. Angifuni ubuyele kumina because kwakudoba sekuyakuhlula. Ngifuna ubuyele kumina ngoba uyazi ubusanawo amanye ama-options. But you choose ukwazana nami. Asikholwa ithandwa zami ngoba nakho izinto zibheda. Sikholwa ngoba nakho siyamthanda uNkulunkulu. Sikholwa ngoba nakho siyamazi uthembekile. Sikholwa ngoba nakho siyabazi ubudlelwane nokuthandwa yena. Julile kumina inkonzo ayenzayo uNkulunkulu uma ehlangana noPetrus. Lithi izwi likaNkulunkulu uma bebadonsa labo fish amanethabo acishe ukudabuka. Bese behamba beyocela usizo. Ukuthi hayibo nakho ukuqhuma izinto ebesingazi ukuthi sangaqhuma. Nakho kuvela izinto ebesingaboni. Nakho sibizelwe enkonzweni ebesingayinakile. Kubalekile ukucela usizo. Kubalekile ukucela ukukhanyiselelwa. Kubalekile ukuba kube khona abantu ukuthi uma stuck bagijime. Uma ubambelela basondele. Uma uxakeka babe seduze kwakho. Ngithanda inkonzo uNkulunkulu ayenzayo. Ngoba uJesu lenkonzo ayenzayo nayivezayo inkonzo eyisimanga ngendlela ebabazekayo. Ngoba lenkonzo ifika ezimpilweni zabantu abaxakekile. Lithi malenzeka ebese ethi uJohanesi umfundi uJesu ayemthanda. Athi hayibo Petrus, hayibo Simon. Inkosi nje lena. Uyazi kuvuka emaminithini ukuthi uNkulunkulu ke wakwenza lokhu ngaphambilini. Kuvuka emaminithini ukuthi uNkulunkulu akamlahli umuntu wakhe. Kuvuka emaminithini ukuthi hayibo bese silahla ithemba thina kanti yena usahamba nathi. Bese thina sidikibala kanti yena akasikhohlwanga. Lithi izwi likaNkulunkulu uSimon Petrus wagijima waya enkosini. Anefika enkosini afika uNkulunkulu umlindile.
yazi umkhuleko wami namhlanje uthi uNkulunkulu uSomandla ngokuthi uma ugijima uya kuyena akulalele, uma uyilahla kuyena akuzwe, uma uyocela uxolo kuyena akuphe. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi sibusise sivikele sikhanyisele, Uyise neNdodana noMoya Ogcweleyo.